ukuthi ke izolo ngithole nje isimangaliso esingithusile. Ngibona umfana omncane ongalami ngisho umqhumeni nomtshengiseni abantu abalandela after ushwini umuntu ekhala ubhekumuze lithulu uthokozana ilanga ngokudumisa umaskandi ube phezulu nomfisela makubane. Kodwa ngibona engena eindaweni ezithize lomfana Ngelo vilo iNigeria libhizi lichaza lapho ukuthi kubalekile ukuthi kuhambe kanje kulokhu kuhamba kanje kulokhu kuhamba kanje kulokhu. Kungiphoxe kakhulu ukuthi ngibone kuvumbuka umfana omncane edako utshwala ngalendlela esabekayo. Umthandeni umfaka amanqele ungiphoxile mfana wami ngothembile. Mthandeni imina lo Ngizwe umlando kamchunu. I'm the president of the Benga Nation. I'm disappointed and ngiphoxekile ngesenzo sakho sokuthi wena uhambe uyogila liyamkhuba. Imini ngimkhuba uyigila ngisho ungakasondeli ethuze wakho kukhona izinto obuvela uzenza izidedengu uzenze nje uyimoshe kanti ukhona futhi izinto obuzenza kahle. Unenhlanhla, unogazi, unalo futhi italent. Kodwa kungiphoxe kakhulu ngokungangabazi ukuthi into lezinhle kangaka usozenzile emculo kaMaskandi kuloshuni kaMaskandi ngisho impi yakho nomgodi yakhandwa yimi. Ngakusho lokho futhi ngiyaphinda manje. Imina ingqole yenu, imina uyihlo wakho, imina uyiseka khuzana. Engakhanda lempi yenu after umgqumeni nomtshengiseni ngezathu sokuthi nina nikwazi ukuthatha uMaskandi niubuyisele ezingeni noma beyond lapho khona umgqumeni nomtshengiseni bewubeke khona. Kungilimaza kakhulu emoyeni wami ukubona udakwe ngalo liyahlobo, uhlobongela, ungahloniphi, uzodelela, wenza yonke imess oyenze izolo. Mfana wami awuhloniphi. Mfana wami awunangqondo. Futhi lento oyenzile ingenze ngalimala kakhulu emoyeni akaze ngilale ngisho ingqondo yami ayisebenzisi ngamanje. Ukuthi uyenza kanjani nje ngale uthi usuka lapho wena wangena ku live lapha ngezwe kuthiwa uthi uyaxolisa. Awuxolisi ubudelela nje. Uqhubeka nokweyisa nje kakhulu elapho uzokhuluma ngamasende ogigaba ubuvele uqumde khona ukuthi uqhubeka nokweyisa. Emthandeni uyedelela. Mthandeni kumele uxolise esizweni sami singamabhinqa, esizweni sikaMaskandi nakubalandeli bakho kanye nabalandeli bakaMaskandi. Mthandeni uyasidakelwa, mthandeni uyaseyisa, mthandeni usiphuza inyongo. Ngizokutshela mina manje mntakaMashando, mina ukhuluma njengamanje ungizwe umlando kamchunu. Ngithi mina mntakaMashando uphumile esandleni. Uma benifuna nini ukusangana ngendlela ufuna ukusangana ngayo, sanganani ngendlela nisangana ngayo, nenze izinto efuna ukuzenza. Mangabe wena ufuna ukuthi umcimbi eKangelo view nezikhalazo kufanele umfonele, hayi ungene lapha uyobonakala uwa nomkhaba lapha ke uzothi bhala kaxa phansi Ngelo view Nigeria liyashuma nalo lilwa nawe. Lamasimba nje besoboka lapha aphoxa uMaskandi kusasa sothi uMaskandi awusupportwa kusasa sothi uMaskandi awunakiwe uhulumeni awunakiwe umasipala kodwa futhi okwesibili wena umuntu omkhulu kabi endimeni kaMaskandi uyinkunzi ujikelele kodwa ukwazi ukuyophoxa abalandeli bakho ukwazi ukuyophoxa udako utshwala uphoxa isizwe sonke sababhinqa nesizwe sikaMaskandi. Abantu bekuthanda kangaka kuma nje abantu bawelwa imthondo ngeke balale emalawini nesenzo sakho mthandeni. Mthandeni uma ufuna ukuconfirm ukuthi abantu bakuthanda awukwazi ukuconfirma ngokuzovula amabhokisi eCarlsfontein ukuze ubone ukuthi awukhanga namandla nakho sekufa abantu. Sinomlando uMaskandi wokuthi kube khona abantu abalimalayo kwesinye isikhathi. Ngakho ke ibalekile lento ukuthi umcimbi kaNgelo viki kufanele ubalekile, umcimbi kaNgelo viki kufanele uphumelele. Futhi umasipala uxhasile uhulumeni mayixhasile akaxhasanga ukhona nohulumeni hey ukuthi angifuni ukukhuluma kakhulu ngohulumeni ngikhuluma nesizwe sami la amabhinqa angikhuluma nabantu bepolitiki. Phumani nini setha ama timer yokuthi mangikhuluma mina ngisuke ngikhuluma ngani angikhuluma ngefithi inkima ngifuni ngikhulumi ngalezinto lezi zikahulumeni hayi
phuma nje ake yini angikho nje kini uNkulunkulu wami iqume kwanongoma angikhulumi ngawe ayidada angikhulumi ngalo Hlabisa angikhulumi ngawe nokoza wedwa hayi amhlangene Ntuli bheda wedwa lapha ngikhuluma ngendaba ebalekile la yokuthi ngikhuluma ngesizwe sami njengopresident wamabhinqa ngoba ngifana nobaba osebenza emayini osegoli oyozamela isizwe sakhe nabantu bakhe nabantwana bakhe kodwa mina ngithola ucingo ekhaya kuthiwa ingane ekwazeni wenzelani amanyala mthandeni wenza amanyala mthandeni yakutshena mina bengangilinde nje insuku zimbili manje eyisele ekuthenini kube nomcimbi ngeSaturday futhi lo mcimbi ufanele wenzeke ufanele uphumelele mthandeni fuka amanqele fuka phosa kwenyathu ushishiliza emlando nongaka usuwenzile woshona ngamaskandi uwenza imangaliso uthandwa abantu wenza ama hit uswenka futhi waphusha ingezo from umgqumeni uthathe wena waze waphinda kashumi waze wadlula ngisho ibhova ngokuphusha ingezo nokuqhakambisa obubhinqa bethu wenza izimangaliso waba insizwa eyithobile phambi kwabehlo umhlaba sekushintshe phi manje ngiyayibuza nje kushintshe phi Mthongo usuyadlanya yini Mthongo ikhaya akasasebenzi mina ngikhuluma nawe ngibona 20 missed calls uthi busy uyafona ufonela abantu ngidakelwa umsuna nje uyangidakelwa nje udakiwe nje wena xolisa esizweni xolise kimi xolise ngeqiniso uxolise emabhinqeni ukuze umcimbi lo futhi ufike uyithobile kule mcimbi abalandeli bakhe abasondele emcimbini kaNgelo V abalandeli bonke abanye abasondele lapha kodwa futhi wena iba neqiniso esekuthenini mina njengopresident wamabhinqa ayikho nje ngangikho nje ngakhuluma ngawe mina ayikho nje ngakhuluma ngawe udika lapho uzokwadelela uzokhuluma ngamapipi abanye abantu esikhundleni wena sokuthi wena ube neqiniso to yourself ube neqiniso ekuthenini ngempela wonile ngendaba yokuhlobongela laphana ngapheka kwalokho ngiphinda futhi ngiqinisekise ukuthi abantu bamabhinqa ngifuna ukwehlisa zonke induna eyikhona bezikhona lapha umhlengemali ukuhazana amasimba lento ekuthiwa umhlengemali nalabo abanye abebekhona lapho kuthiwa abalandeli bakabantu okuthiwa izinduna anezinduna zalutho nenzohlulwa ingane ithatha umaskandi uphosa udakeni nikhona nimgodoyi immediate effect ngithi mina ihlane ekhundleni zenu anizona induna ndingamasimba ngodoti ngoba ininto abafuna iqondisele sasimo sesingafiki kithi yabona bakufanele siqondise lesasimo singafiki inhlobo kithi lesasimo lesiyana asuke lokho okungaphekwa amandla ngifuna ukumtshena nje ngoba umhlaba wami lo ingane zami lesi izwe lami leli ngithi njengamanje mhlengemali nabo bonke ishiphe beninazo lapho ngiyanehlisa anisezona induna ningabantu ntu nizinje nimgodoyi no nibhizi nikhwahla amanyala sisizwe esicindezelekile singamabhinqa acindezelekile ngayo yonke indlela uma kuvela intuba yokuthi sivelele phezulu komhlaba fanele sivelele ngakho futhi kubalekile ukuthi umthandeni njengoba sengikhulumile mina njengoyise njengoba sengikhulumile mina Ngelo V njengoyihlo njengomuntu onimele nonke ngifune impumelelo emcimbini yomaskandi yonke imini oshoyo kusukela emcimbini wakho Ngelo V ngifuna ukuphumelele uhambe kahle ngoba lento iveza thina isibeke ebalazweni lomhlaba ngifuna ukuthi ngomhla ka3 uJune ngicileka ke ngoba ubona isithutha lethi 1 khona lo bhuti omunye ohlele emncane makeza mfowethu ngithi enzani isiqiniseko sokuthi umhla ka3 uba impumelelo futhi ngizobe ngikhona lapho ngizobe ngazosha sihle ngizobe ngize emcimbini wami njengomongameli wamabhinqa kodwa futhi okwesibili ngifuna yonke into esiyenzayo singamabhinqa ibe impumelelo ngokungangabazeki umhla ka3 uyingoma kwazo lonke it must be successful ayiphumelele iye phambili umhla ka29 uphumelele uye phambili ngoba bafowethu kade sacindezeleka must qala ukuthola inoni leli inoni ke lifufusayo ke thatha lelo noni thina siyacindezela kuyicala lokho phansi komthunzela kuyicala futhi elingangabazeki
angifuni uqaba manje ngiphoxekele kakhulu awukho ke umgqomo wokulahla umuntu ngoba egcineni kosuku lo mfana izikhona izinto ezinhlaza enzile kumaskandi yena kulokhu nje aphekwa yonke into akayizama ukuxolisa nani ngiyayibona nje angedaba nayo zonke lezi zinto kodwa egcineni kosuku kubalekile ukuthi azehlise akhuluma into eqondile kubalandeli bakamaskandi ngoba sinomlando ongemuhle wokubulalana kwabantu abakwazi ke abantu ukufa egameni lomculo thizeni abakwazi ukufa abantu egameni lomhleli imicibi thizeni ekubeni kungabantu bethu ngoba vele sodunyiswa kabi njengamabhingi othiwe uyayibona ke lezi zinto ekubeni kwepolitiki babulalana usuku nosuku kodwa akaze kushiya ukuthi ipolitiki ayivalwe kwakufanele ivalwe mhlazana kuhamba uChrisrani niyezwa kwase kuphinde futhi nala ematekisini kuyabulawa nosuku nosuku ukuthi amatekisi ahamba usuku nosuku namanje lapha eBhisa kodwa into ebalekile ke nansi eyokuthi into mayisivele iyimbi ayikhuzwe ikhuziswiswe umthandeni uyazi mfana wami ukuthi ngifisela okuhle futhi nawe izikhona izinto ezinhle zenzayo ubuhlakalo nabo ingqondo futhi unayo nogazi futhi unalo nethalent unalo ngakho ke shintsha ngicela uthathe lamagaba engiwashoyo wentshise ngoba mina kule ngikufundisa khona akubona futhi engaqhatha ngakho akubona futhi engengwaluleke ngakho lokho kwenzile uphoxile nje phoxile yebo awuzange ukadle kangako ngibone nidushuzana nje njengeyinqama ezibanga ukungena edibhini no Ngelo V nobabili benivele nino nembeza ukuthi lento eniyenzayo i-wrong ngakho ke ngiyacela ke ngazakwethu njengoba sikhulume mina sikhuluma ukugcina njengoba sikhuluma ungizwe umlando womchunu president of the Benca Nation sikhuluma ukugcina inyanga akayithuli umhlaba wami lo ingane zami futhi lezi